uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelele kumama, ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nasekuseni nje ngicela kuletha ubufakazi baba ukuthi ngike ngaphupha ngikwenye indawo, kwangathi ngisendaweni engathi i-restaurant engathi idolobha. Ngithe ngisemile ngilungisela ifoni, ngifuna kuvulela abanye bebahleli lapho ngesivumo, ngibatshele ngoJesu Kristu oyinkosi. Yavela ifoni yanyamalala, ngaba sengiyayifuna ngayifuna ifoni ngangayitholi. Uthe ngisayichubeka ngisayifuna, kwachamuka nje omunye umama engimaziyo, wafike wayithatha phambi kwami wanginika. Akhubekile ngale ndlela. Kushuthi ngabona ukuthi uma usitshela ukuthi kule foni kunomkhuleko, akekho ongaganga ngayo, akekho ongayithatha. Kuyafakazela impela ukuthi kushuthi yamshisa ngale ndlela okwenzeka ngayo. Ngiphinde futhi kulesi vumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, ngifakazele ukuthi ngempela uma silibiza sithi uJesu Kristu uyinkosi, abantu abaningi abathandi futhi bayalisa ivumo, bayamvuma uJesu nabo noma bangathandi. Ngoba ngibe nephupho, ngaphupha engathi omunye untombazane uyathetha nje kakhulu, uyalwa ukuthi why sibingelele ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, sikwenzelani lokho? Ngoba ngabe siyabingelela ngendlela ejwayelekile, asingashoni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, asibingeleli nje. Ngoba uma sithi uJesu Kristu uyinkosi, kusho ukuthi sibavumisa ngenkani ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Sithi abavume ngenkani, bangazivumeli bona, thina sibavumisa ngenkani. Liyafakazela nje bazalwane ukuthi ngempela uma sithi uJesu Kristu uyinkosi, uNkulunkulu akasisiza, asiphe isibindi silisho nomaphi le gama, lesivumo sisisho nomaphi, ngoba bayamvuma. Uma naye athi uJesu Kristu uyinkosi, sewumvumile egameni likaJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubingelela emndenini wakababa uNsibande ekuseni wonke kanye nekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngifisa nje ukubabaza amandla kaJehova, ngilethe ubufakazi. Ekuseni ngoLesine last week bekade ngiphethwe isandla singavumi nokuthi ngenzeni, ngingasebenzi nje nakahle. Ngangizitshela ukuthi ngoLesihlanu vele ngeke ngize ngisebenze. Kodwa nje emveni kade ngilalela inkonzo yangoLesine. Ngifisa ukubabaza amandla omkhuleko waleyo nkonzo yangoLesine, angiphilisa. Ngesikhathi ubabethi asithinte lapha ekubuhlungu khona, ngathinta isandla. Ngavuka ekuseni sesingasekho isandla, sesingasebuhlungu, ekubeni ngangingazi nanokuthi kwenzakaleni ngaso ngoba nganganyelanga, ngangenzakalanga lutho, kodwa ubuhlungu kwakungathi nje ngiyelile futhi ngaphuka. Angazi uNkulunkulu onamandla indlela angiphilisa ngayo. Ngiyabonga uNkulunkulu onamandla ngokungiphilisa. Kakhulukazi ngibonga ubaba uNsibande ngokuvuma ukugitshelwa, asikhulekele njalo. Kuyabonakala ukuthi amandla kaNkulunkulu akhona ekhaya lezwi. Ngiyabonga nje kakhulu ukuba sekhaya lezwi. Inhloso bekuletha ubufakazi ngomkhuleko wangoLesine ukuthi ngaphiliswa ngawo. Nangenkonzo yange-weekend kusiyami sayilalela. Siyabonga baba, sabusiseka ngayo, safunda okuningi. Siyabonga nje ukuba sekhaya lezwi ngakho konke. Ngiyake ngizibuza ukuthi kube angikho ekhaya lezwi, impilo yami kuyimanje ngabe kephi? Ngoba ngalesi sandla ngiyacabanga ukuthi kuyoze kushaye i-weekend sengiphethe, mhlampe ngize ngigcine ngiyile ey'nyangeni ngiyofuna usizo, kodwa nje ngasinda ngosuku ngenxa yokuthi nje ngisekhaya lezwi. Cela uNkulunkulu akubusise baba nomndeni wakho nangalolu suku lanamhlanje, anibiyele ngesandla sakhe sokunene sokulunga. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi kuwe tata, uYesu Kristu inkosi kumama, uYesu Kristu inkosi kwifamily yakwaNsibande yonke. uYesu Kristu inkosi.
uYesu Kristu inkosi khalizwi, uYesu Kristu inkosi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndithi uYesu Kristu inkosi, ndithi uYesu Kristu inkosi, ndithi uYesu Kristu inkosi. Inkosi tata, awudinwa ndamana ndikuxelela izimangaliso. Ndithe umkhosi bendiwuthabathile, wongelulanga kodwa izinto ezikhona ndawumane ndizithetha. Uba ndithe ngoselungileyo uthe kule weekend apha ekhaya njengoba bendithi kwaye kwangavuwana, kuphinde kwazobuyiswana kule weekend. Bekumnandi ngendlela esisimangaliso. Uxolo wawethu, indlela okwenzeke ngayo nendlela endiyibonayo nje, uxolo luyenzeka, uxolo luyenzeka kuyo yonke indawo, luyenzeka. Uxolo esasithetha ngalo emkhosini luyenzeka tata, luyenzeka. Ndithi uYesu Kristu inkosi, ndinqena ukudlula ndinqena ukudlula 3 minutes. uYesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba wethu, ubaba uNsibande, umama wethu, umama uNsibande. Ngibingelela umndeni wonke wakaNsibande. Ngibingelela ibandla lekhaya lezwi kanye nebandla ikhaya indlu kaJehova iyabonelelwa egameni likaJesu waseNazareta. Baba, ngithi-ke ake ngithule ubufakazi namhlanje egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngokungena ekhaya lezwi. Ngibonga kakhulukazi ngiphinde ngimbonge umama owangifaka uMandaba Shabalala. Akangilahlekisanga kodwa wanginikeza ukuphila okungunaphakade. Baba, efundisweni zakho zonke umoya wami uyakubheka. Ngiyabuza usuku nosuku ukuthi baba wawukuphi sonke lesikhathi, kodwa-ke sibonga ukuthi-ke uNkulunkulu sesenzele umusa ukuthi nathi size silazi iqiniso. Uma usafundisa ngokuphikelela kuleli zwe laphana kuLuka 13 verse 22 ukuya phansi, ukuthi uJesu wayedlula. Ngiyambonga uJesu ukuthi nasempilweni yami wangena abazalwane, wayedlula. Kodwa-ke into okafanele ngiyenze ukuthi-ke ngivule isango noma lincinyana kodwa ngilivule. Baba, ngibonga kakhulu iy'fundiso zakho. Ngiye ngafunda kakhulukazi ngenkonzo yolibo bazalwane, kodwa-ke uNkulunkulu wangifundisa ukuthi-ke fanele sinikele egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu baba wami. Ngibonga ziningi izinto engingayibonga ngingaphezi. uJesu Kristu inkosi. Namhlanje nje bengifuna nje ukuthi-ke ukusho ukuthi-ke uma lithi izwi masiphikelele lineqiniso ukuthi-ke masiphikeleleni. Siyabonga baba ifundiso zakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibulise entabeni kaJehova nasendlini kaJehova. Safunda njalo. Baba, siyabonga. Sibonga inkonzo ekade sinayo la eDiepkloof ngoMgcibelo nge-15 zikaFebruwari. Ngibona isimanga baba. Ngibona isimanga uNkulunkulu mkhulu ngendlela ezinye. Uma ulibele ushumayela laphayana phezulu, ngibona ungekho la kithi. Ngathi usemafini phezulu. Awunyakaza uthini kodwa kuphuma nje ivoice. Ulibele kuphuma ivoice ngize ngithi kudadewethu, "Baba uNsibande kanti ukuphi manje ngoba angimboni lana. Ngimbona nje asesibhakabhakeni kodwa uyashumayela." Ngivala amehlo ngithi mhlawumbe ukuthi ngike ngathokozela, ngivala amehlo
ngavule futhi ngithi hayi mana angiphuphi. Ubaba uyashumayela lapha. Ubaba siyabonga uNkulunkulu nawe. Akakuthwali ubaba. Iy'mfundiso osifundisa zona ziyamangaza. Ngiyaqala ukubona umbono nje. Ngiyaqala ukubona umbono onje soloku kwaba yimi. Bungekho lakithi, bungashumayeli wena njengoba usho ukuthi uJesu Kristu ugibele wena. BokuJesu ukhulumayo. Khuluma ngezwi lakho umile nje unganyakazi. Ukhuluma usifundisa nje ngeBhayibheli. Sifunda ngale Bhayibheli kodwa into engimangazile awukho lakithi. Ukulapha kulesi sibhakabhaka ngaze ngathi buza udadewethu ukuthi ubona kanjani ukuthi hayi mina ngiyambona kahle ngithi angimboni mina ngimbona alapha phezulu esibhakabhakeni lapha emafini. Ngibe nenhlanhla ngiyabonga baba ngiyabonga. Ngibonga uNkulunkulu ngawe ngoba kube ngingazange ngingene kule ezwini ekhaya lezwi ngabe namhlanje angazi lutho. Soloku le nkonzo ingihleli ngomgqibelo mangiphuma ntambama ngafika ngalala kamnandi ngafika nasekhaya nangesonto ngalibele ilizwi lakho likhuluma. uNkulunkulu ngathi angaba nami angiphendule ngibe umuntu omuhle ngezikhathi zonke. Ngiyabonga baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele baba uNtsimane, ngibingelele bakithi ekhaya lezwi. Nami ngicela ukusukumana nabo ubufakazi. uNkulunkulu uyabonelela kuJehova. Ngiyabonga kakhulu. Baba uNtsimande, lapha emsebenzini sinezinto esisebenza ngazo ey'qondene nathi njengokhaphela. Kulamaviki esisuka kuwona bekunokulahleka kwezinto. Kuqale kwalahleka i-grinder, kuthe makusuka kwalahleka i-drill esisebenza ngayo. Kuthe makulahleka i-drill baba uNtsimande, ngathola ithuba lokuthi ngingene ekamerweni ngikhuleke ngoba into mayilahleke ngaphansi kwesandla senu niyakhokha, nikhipha leyo mali niyikhokhele leyo nto. Ngavele nje ngangena ekamerweni eceleni ngakhuleka ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, akuvele kubuye leyo nto. Uthe ngakusasa mhlawumbe kwadlula usuku olulodwa kwafika omunye untombazane wathi into enjengale siyisebenzisayo khona komunye umuzi ayifanise kuwona kulo muntu esisebenza naye khona emsebenzini. Uthe mayithi uyayifanisa, hhayi-ke kube khona isu lokuthi mhlawumbe sivuke ekuseni sihambeni kube khona ngathi kuhambe kuyangenwa door to door ngoba abantu abahlala ehostela kuyabheka ukuthi indlu nendlu laba esisebenza nabo ukuthi singene indlu nendlu sibone ukuthi le nto ngeke siyithole yini. Sakuthuza nje laba basehostela, kulaba abanye sasizokwenza ngathi siyabheka nje kodwa umuntu esesiqondene naye kuyena yena kwakuyena. Kwaqalwa endlini yakhe kuthe makuqala endlini yakhe baba uNtsibande, hawu utholakale i-drill yade siyifuna sisayiboni, mhlawumbe useyimuvile wayizwile ngabanye mhlawumbe ngayizolo noma ngakuthangini bemtshela ukuthi yazi ngathi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi omngani wakhe mhlawumbe esisebenza naye emsebenzini asazi. Kuthe makucinga kuvele kutholakale into ekade yalahleka kuyena. Kwakulahleka isando sabantu abasebenza oplamba, sitholakale kuyena isando. Kuvele ngokusobala ukuthi uyena vele okahle kahle uthatha lezi zinto emsebenzini, bamise-ke beze bethi akabuyise lezi zinto. Ngiyambonga nje kakhulu uJesu Kristu inkosi, uyasebenza okuningi kuyazenzakalela nje manje. Mangiguqa phansi ngedolo ngikhuleka, ngiyacela ubaba ukuthi engasangisusa kule ndlela esengiyithathile. Ngiyabonga kakhulu nakwincike yenkosi eyangifaka kule khaya lomphefumulo. Sengathi naye uNkulunkulu engayigcina ahlezi ayibekele inkosi yami, uNkulunkulu abe naye. Ngiyabonga kakhulu baba uNtsibande. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Cela uxolo kakhulu baba ngokudilitha. Ngike ngaphazamiseka ngisakhuluma. Baba ngithi angilethwe ubufakazi ngomkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Ngike ngaya esibhedlela kunomunye umntwana owumakhelwane wami begula. Baba ngingakayi mina esibhedlela ngamthumezelela lo mkhuleko ukuthi kudala agula
bengaboni ukuthi yini inkinga. Mase ngithi ngiyombona esibhedlela emva kokumthumezelela umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Kwavela ukuthi kahle kahle uphethwe yini. Siyambonga uNkulunkulu Baba. Iyazenza imangaliso. Siyabonga nje Baba, nawe ukuthi uvume ukuba imbongolo igitshelwe. Seyisele ngakithi indaba. Nkosi yami, ngazi siyozilandulela sithini. Nkosi yami Baba, yazi nokwenza izinto ngize ngiyibuze nami ukuthi kahle kahle kanti ubaba uNsibande yena kahle kahle ubani. Naku sekangidida kwayena manje. Siyabonga Baba kakhulu. Nangey'nkonzo obuzenzile Soweto. Baba Nkosi yami. Awu Jehova. Kaze ngempela siyozilandulela sithini. Hawu uNkulunkulu akasisize, usukhulumile Baba. Akasisize uNkulunkulu asilekelele. Asimeme yena nje Nkosi yami. Ukuze singazenzeli sodwa sihambe naye. Ukuze sisizakale Baba, siyabonga kakhulu. Ngomkhuleko wakho Baba obolokhu usikhulekela. Mina ngisinde onyaweni obukade lungiphethe. Lingiqalele into yangiqala yangena ngocicane, ngangazi ukuthi yini. Ingihamba ngaphakathi onyaweni, ngingazi ukuthi yini, uvuvukale. Kodwa nje ngomkhuleko wakho Baba, osikhulekela kule mithandazo yey'nsuku zilandelana, ngaphola. Ingane zami leyo mfana yenye umzukulu beyivele yizinto emahlweni, nami ngingasazi ukuthi kahle kahle lelihlo lahlala livele into nje. Ngabetha kabeka isandla mawukhuleka naye wasinda. Siyabonga kakhulu Baba, kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu akanibiyele kulelo khaya kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Endabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Khaya lezi kubaba nomndeni wonke nomama. uJesu Kristu uyinkosi. Kazi into engenza kwesinye isikhathi ngingafakaza. Mina njalo angazi kwenziwa yini. Vele ngikhahle ukubona amandla kaNkulunkulu ngalendlela umuntu ehamba emhlabeni. Baba, ngisibusise esikhulu empilweni yami. Baba nomama, angazi ngaqala kuphi kungakanani uNkulunkulu akwenza empilweni yami. Angikwazi ukukubeka ngendlela okukuningi ngayo. Uyazi Baba, kuthe sesizovula nje, wakhona inkonzo yolesine umama. Uthe egcineni nje sethi wathi ngiyazi sekuzovulwa iy'kole. Abanye abazi ukuthi iy'ngane zorejista ngani. Abazi ukuthi izogqokana amayunifomu. Emveni kwalokho ingane yami e-university ibikweleta u-86,000. Nkosi, wavele wathola incwadi esho ukuthi unominathiwe bazomkhokhela u-73,000 esikweletini ekade esikweleta. Kungesikho nokuthi uphasa kahle. Mina ngibazi uNkulunkulu Baba, kuningi engingakusho ngoNkulunkulu. Ngimbonga ngakho konke. Ngimbonga ngakho konke nangokunyakaziswa Baba ekukholweni emveni kwe-21 days fasting. Baba, kodwa kukho konke ngimbonga ukuthi uNkulunkulu ungenza ngibe nothando, ngibakhulekele bonke bayizitha noSathane abathumileyo uqinisa ukholo lwami. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Siyambonga ubaba uNkulunkulu
ngokusipha ubaba ofana nawe. Baba, ngithi kungayiphutha futhi ngiyayizwela ukuthi angidlulise lokhu. Namhlanje umzukulu wami uqeda u-8 years. Baba, ngaphandle kokuba uNkulunkulu wangisiza wangixhumanisa nawe, mhlambe lo mntwana ngabe namhlanje akekho, kodwa ngomusa waNkulunkulu angenzela wena ngawe baba, ngithi angidlulisa amazwi okubonga ubaba uNkulunkulu baba ngawe, ngoba isimo sasinzima kundodakazi esihlaselekile imimoya kangangokuthi wayekathule usuku lonke engaphefumuli, kodwa ngomusa kaNkulunkulu asenzela wona ngawe baba. Ngithi nje angiphakamise nje okukhulu, ngithi ngiyabonga kakhulu baba. Namhlanje umntwana uqeda u-8 years. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngawe baba. Ngiyamnxusa nje ukuthi asigcinele wena. Kuningi baba engikufundile nje solokhu ngaqala ukuxhumana nawe. Nje kuningi ngiyafunda, ngiyakhula enkosini. Ngiyamcela nje baba uNkulunkulu asigcinele wena. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ukhulile umzukulwana manje uzothi 8 years uyaphila, akanalutho esimeni uma wakhe aye kusona emteta ephelelwe igazi engenalutho, imimoya imhlasele, kodwa baba wabiza nje igama likaJesu, wasifundisa ukukhuleka ngaphakathi kwaleli khaya, wasifundisa ukuthi yonke into esiyenzayo nje asikhuleke, into esasingakwazi ukuyenza kodwa sibe sikholwa, kodwa sasikholwa ukuthi kumele sikhuleke ngaphambi kokuba siyolala. Kodwa nje ngo-2017 baba, ukuhlangana kwami nawe sihlanganiswa umzalwane umama Majobe. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akasigcinele wena. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Nsibande, ngiyabingelela nakumama, ngiyabingelela abazalwane ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonakala. Ngithanda umbongo kaNkulunkulu ngomusa angenzela wona ukuba ngingene ngibe ekhaya lezwi, ngize ngibe sentabeni yendlu kaJehova kuyabonakala. Ngiyambona-ke uNkulunkulu ehamba nami kakhulu. Ngiyabonga baba izifundiso zakho, iy'nkonzo usuku nosuku osenzela zona neziyalo. Ngiyabonga nakumama ukufundiseka kuningi ebesingakwazi. Ngibonga nangomkhosi ka-21 days engakhona nami ukungena kuwona ngiqala, kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. Ngisho amehlo ami bengasasebenzi, ngingasakhoni nokufunda iBhayibheli, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Ngimbonga nangemkhuleko esiyithola ekhaya lezwi. Ngizizwa-ke nginecala ukuthi sekushiwo konke ngiyakwenza yini njengoba kushiwo, noma ngithi hhayi ngoba ubaba umphostoli akekho eduze ngakwenza lokhu, kodwa nje ngiyamnxusa uNkulunkulu kakhulu ukuba aqhubeke angiqinise endleleni yokukholwa, angikhulise. Nawe baba akufihle nomndeni wakho akubiyele. Siyabonga ukuthi wavuma ukuba imbongolo mhlampe ngabe angisekho nje emhlabeni. Ngiyabonga umusa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.